Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Asenze esinye isibalo esizojulisa ulwazi lwethu ngokusebenza ngama-derivatives nama-antiderivatives nangokuthola ikhala ngaphansi kwemidwebo yethu uma sisebenza ngama-graph. Lana uyabona ngikudwebele nje umdwebo wami oyifunction ethiwayo equal to u-cos x. Asibone ukuthi basiya ngalena sizoqala sisebenze kanjani. Uyabona ukuthi sisuke ku-0 saze safinyelela ku-2 adwebela isikhala sethu sokuqala mhlambe sisibona sivulekile lapha sathi ke u-cos x no dx esingakuthatha njengokuthi ikona sizokusebenzisa bese siyabheka ukuthi lapha yana ngaphansi kwalesikhala sokuqala esisitholile ikhona imidwebo esingayithola phakathi noma ama-rectangle esingathola phakathi noma nje esingakuminca phakathi. Nje ubona sengifake yodwa ngizama ukuthi ngithole ukuthi singakanani khona sona isikhala sakhona lapho. U-cos x lona wethu ngizothi uyi-derivative noma uyi-antiderivative yani. Asizikhumbuzeke manje ngoba sike sawenza ama-derivative sike sachaza ukuthi u-cos uyi-derivative yabani. Naku ngikubhalela u-sin x. U-sin x uyi-derivative noma uyi-antiderivative yabani? Ya cos x. Kodwa angizuthi uyi-derivative yona kuphela buka ngikukhombisa la. Khona enye futhi ongayenza mhlawumbe sithi une-constant ethize bawuthetho luthola u-sin plus liyabona na i-constant yethu emelwa u-c. Nakhona i-antiderivative kusangaba u-cos x okusho ukuthi u-sin x noma u-cos x awenziwa indlela ya sin x eyodwa kodwa ungathola zibe mbili. Asibone ukuthi ke siqhubeka kanjani la. Singabhala ke kahle ke ukuthi sin x ngoba sesiyazi ukuthi cos x no sin x bayasebenzelana. Sibeke upi 2 wethu no 0 ngezansi incese. Sithi sin pi 2 minus sin 0 ukona kuzosisiza ukuthi sithole isikhala esingaphansi ukuthi singubani. Okusho ukuthi ngino 1 minus 0 okusipha 1 njengoba ushilo. Uyabona sizama ukwenza futhi okubalekile kuyo le video ukuthi angisazama ukuthi nje umuntu athole nje kuphela ukuthi engabe si-approximate kangakanani noma sihlawumbisa kangakanani ukuthi isikhala singakanani. Sesizama ukuthi ke sike sithole nje ncamashi ukuthi isikhala singakanani nje ngqo ncamashi singakanani isikhala. Asibone ke sin d ngisengithi sin d sisebenzela ngophaya wakhona wesibili sisusa cos dx nakhona kakhulu sisusa ku cos ngoba phela isibalo sethu vele sisho njalo sithi y unela u-cos x. Sisebenza ngendlela efanayo nangendlela esiyenzile ekuqaleni lapha ngenhla sin minus pi over 2 bese no 3 pi 2 asukudweba nje kancane lo mdwebo wokucacisa ukuthi uma ngabe lesibalo besikhishelwa kumdwebo noma sivezwa ngendlela yegraph bekuzoba ngathi kuhlangana u360 wendingiliza bekuzovena nje indingiliza yethu ibophana ihlangane base mhlawumbe sithi la ngaphakathi yokuqala ukuthi kuzosho ukuthi kuzonelana nobani no negative 1 ababili okuzosipha bani o negative 1 okuzosipha negative 2 singabe sesihambe sesiyoxhuma lapha phakathi isikhaleni sethu
Uma sesixhumile esikhaleni sethu ke sizibuze ukuthi ayibo siqedile noma kukhona okusashode kusamele sisebenze ngako. Uyabona ukuthi kule video asisebenzi njengoba ngiloke ngichaza futhi ukuthi asisebenzi ngokuthi sihlawumbise kuphela. Yabona la singena phakathi sifuna ukuthi ngqo singakanani isikhala, hayi ukuthi mhlawumbe ungasithola lapha ko 1.3 no, sifuna ukwazi ukuthi ngqo ncamashi singakanani isikhala. Njengoba sesithole lapha ya so 1 nala sengihlobisa khona wasithola ukuthi singu2. Siqhubeke ngendlela nje siqala ngayo nje ebalekile vele efanayo kuso lesi sibala sethu sa cos dx minus wethu sin dx esesingambisa ngokuthi 2 pi divided by 2 okushishisayo nje sano minus 1 minus 0 ukusiphe minus 1. Sisucacisa nangaphaya phakathi kuko kuzona vele lezi zikhala zethu bese sidwebele kuzona ukuthi soluthola ithuba mhlawumbe lokufaka minus 1 noma komele nje siveze ngalombala ngendlela yomdwebo noma ngendlela yokuhlobisa ukukhombisa ukuthi sona naso lesi sikhala sisitholele siphinde sasitholela minus 1 noma kukhona la minus 1 esingathola ithuba lokuthi siufake khona. Mhlawumbe kuzomela sithi ukubhekisisa kahle futhi banali i-curve lethu yalibona ukuthi lime lapha ku minus 2. Isikhala lesi sikhulu kakhulu kunazo zonke sibona ukuthi isona lesi esithatha minus 2. Ngakho minus 1 uma ubhekile okufakwapi noma okudwetshelwapi komele sithi ukubhekisisa ke manje ukuthi suxhumapi minus 1 wethu u2 lapha usho ukuthi x bethu ngale babe positive noma y bethu usho ukuthi ke u1 wethu sesingawuqhuma khona lapha ya la sesihlobise khona ngokuhlaza kusibhakabhaka. Asibheke ke ukuthi njengoba sithola kanje sikubamba njenge formula okusipha vele u0 kusho ukuthi siyibamba khona la ukuthi la u minus 2.